Usheshe wamphendula uNkulunkulu obomsakazi weGagasi FM. Ngibingelele bangamukele mkweli emakhaya kwesimanzonzo. Ngitholele indaba zokuthi inyembezi ziphenduliwe zaba injabulo obomsakazi weGagasi FM uMapeniza wakwaDuli. Ngizokhumbula ngempela ukuthi uPhensile wakwaDuli waveza indaba zokuthi iyashiya kulomsakazi obased eThekwini. Washo ngempela ukuthi into emenza ukuthi ashiye imali azobe eyihola okuzobe ku2.8 ngenyanga. Okuyimali ngempela engekwazi ngempela ukuthi imsize ukuthi aphile inyanga yonke. Ubese esho ngempela ukuthi cha uyashiya kule msakazo. Uthe kusenjalo ngempela wavele wanyelwa inyoni esandleni njengoba ethole ngempela amadlela ahlaza kumsakazi womphakathi ole eGoli obizwa ngokuthi iJozi FM. iJozi FM yatholakala emsakazweni endaweni ezi-around iGoli, kanti futhi uyakwazi ukuyithola ku-DSTV noma yikuphi lapho uzobe ukhona eSouth Africa. Abantu abaningi ngempela-ke bamjabulisile ngempela yena uPheni uMapeniza, bambongela ngempela ngala amadlela ahlaza ngempela athe amvelela. Ube sesho ngempela ukuthi uzoshayela uhlelo u9 to 12 kusuka ngomsombuluko kuya kulesihlanu. Abantu bebesesho ngempela ukuthi ngenzeka ngempela ukuthi usezothola amasete athe ukuba ngconyana. Siyabonga kakhulu kona kwiJozi FM ngempela ukuthi ibone leli khono elikule yatokazi yakwaDuli. Bule emakhaya ke nasi isiqeshana sevideo ngesikhathi uPhensile ekhona lapha kwiJozi FM. Njengoba sazi ukuthi useqalile vele uyasakaza. Uqale osukwini lange2 kuApril 2024. Bukele emakhaya izona indaba engithe ngaphathela zona. Ake sihlangane futhi ngokuzayo. Siyabonga. As Bruno Mars coming through with Just the Way You Are. It's two classic songs, man. And right before that, we played you Rise to the Ocean. Welcome to Jozi FM 105.8. It's more than just radio. My name is Upeni. I'm giving a big thanks and a big shout out to Lungile Masongo and Pelele Mchunu Pagate for giving us today's edition of the Big Breakfast Show. The time now is 9:15 in the morning. I think we're in the 9th hour of the day. Hope you're good and ready to go. Welcome to the mid-morning chat show on Mzansi's coolest radio station, and that is Jozi FM 105.8. So namhlanje it's the 2nd of April, and the 2nd of April happens to be the 92nd day of the year. If you remember very well, yesterday was the 1st of April. It was April's Fool's, and there was big announcements on social media. I would say, hey man, somebody's coming to Jozi FM. And a lot of people think we were joking, or rather they thought we were joking, but here we are today, about to grace these studios. You do know, we'll see, there are 273 days remaining until the end of the year. Super excited for that. Now, if there's anyone celebrating his or her birthday, you can send us a birthday message or AMA dedications via our SMS line, and we will make sure that we read them live on air. It's 105.8. You can also find us on DSTV on channel 878. You can also tune in via audio streaming on www.jozifm.co.za. But let's go pay some bills, and when we come back, I'll be telling you on what to expect on the show this morning.